Indlela ibheke kampumelelo, kodwa lelo hambo lwempumelelo ngeke ulihambe uwedwa. Impumelelo ihambisana nezitha. Angeke ufike empumelelweni ungahlangananga nezitha. Abantu angeke bakuthande ngezinto ezinhle uzozenza empilweni yakho. Njalo bazohlala bekugxeka mihla namalanga. Uhlala ukwazi-ke leyo ndlela yempumelelo ayikho lula. Uzohlangana nabantu abaningi abazama ukuyisa wena, abantu abazama ukucidelela phansi isithunzi sakho. Okungakusho khona manje ukuthi empumelelweni yakho ozohamba nayo kuningi ozohlangana nakho, kodwa ngikhuluma khona manje ngithi ungalahli ithemba. Usazohlangana nabantu abazokugxeka, abantu bazokunyanya ungabayenzanga lutho, kodwa ngithi qina, qhubeka uye phambili. Konke indawo lapho uzama khona, konke indawo lapho ufisa ukuhlanganisa impilo yakho, phakathi kwempumelelo nezitha, into ezihambisanayo ngokubili. Manje ungalahli ithemba. Abantu abathanda into enhle ezovela ngakuwe. Ubuqaphela lokho. Asibona bonke abantu bazokujabulela ngezinto ezinhle. Abanye bazogxeka izinto zakho ezinhle, bakhulume kabi. Kodwa ngikusho khona manje, ngithi ungalahli ithemba. Uzodlula kunjalo. Kuningi ozohlangana nakho endleleni yempumelelo. Ayikho lula yona, kodwa ifuna ubekezele, uqinisele ube nesibindi. Ngiyabonga.